ngani zakwethu, it is Durban Network seThekwini kwimpucuzeko lesikhona njengamanje. Nginomama Mtholakele uMangobese wengane zomama akade beqeda nje ukuphuma estage. Mama ninjani? Siyaphila nathi. Yazi ayinhle performance. Siyayibongela kakhulu. Yeah. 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 Sikhulume ngomculo wenu olokuhleli kubantu. Ilo mculo ekuthiwa i-timeless, akukho la kuthiwa sowuphuphe khona, kodwa ngaso sonke isikhathi maniya nawe ebantwini, abantu bayawuthokozela. Siyayibongela njeke makunjalo ngoba khona sisayitshela nalo bahleli kuyo into. Yeah. Sasiyenza. Yeah. Mhlawumbe futhi bangabe ukuthi labantu kusafika kanjalo lapha Yeah. njengoba sasiqalile nabo. Yeah. Siyayibongela kakhulu. Yebo. Mama, abantu abakhona la iningi labo ayilabantu ekuthiwa ama-2K, iy'ngane ezisasencane, kodwa futhi asinankinga, ziyafitha nje kumculo wethu. Kusho ukuthini lokho? Kusho lukhulu kuthina ukuthi ngoba iy'ngoma zethu Yebo. ziyakha, zakha abantu abadala, zakhe futhi nentsha. Yebo. Iy'ngane ngoba sikhumuzela nokuthi asikoleni. Yebo. Isho nje yonke imilayezo ekhona emhlabeni ethiwa abantu abaphilayo. Yeah. Mama Mangobese, uma ngabe sibuka umculo wenu ulokuyisitayela esifanayo, awushintshi, niloko nibambile kulo shuni wenu, kwenziwa yini lokho? Kwenziwa ukuthi ngoba vele siyazi ukuthi sasinalo. Yes. Lo shuni lo ngeke siyeke ngoba Yes. saqala ngawo futhi siyazazi ukuthi simile amashintshi. Yeah. Nasenziwe. Yebo. Nihambe kakhulu amazwe ahlukahlukene phesheya mama, abantu benithokozela, nabantu abathathe umculo wamaskandi nawuwelisa ngale kwebhoda. Kusho ukuthini lokho? Thina ngoba vele impela amazwe mancane esingakawahambi. Yebo. Ngalo mculo wethu nje kamaskandi sinayo leyo ngoma leyo. Ngalo mculo wethu kamaskandi siyathelana lapho baba bangazange benyathele. Yebo. Sikhulume ngani-ke, abanye benu iminyaka isihambile, kodwa maningena esiteji nibabasha sha, i-energy engaka niyithathaphi? Lento isegazini thina ngoba umhlongangani bayingathi uzosijoyina manje ngeke azanile ngoba asibanga nayo phansi. Manje njengoba kungena nje sisuke nayo phansi isegazini kuthina, siyazi ukuthi masingena ufuna ukuyifaka loya mfutho lowaya. Yebo. Sesivala nje mama, mhlawumpe yini abantu abangayilindela kwiy'ngane zomama, mhlawumpe kune-album, kune-EP elikhona, kwenzakala njengamanje? Abantu bangalindela impela njengoba iy'ngane zomanje zisekhona, noma sivele lowo mshophi sadlulelwa ubaba wethu eshaya isiginci, kodwa-ke ngeke sime, sizoqhubeka ngoba bakhona abanye abashayayo nathi futhi sisekhona bezivele sithula, sizobanikeza lokho abantu abakufunayo ukudla kwendlebe kwabo, bengapheli nje amandla, sisekhona. Masingakahambi thina emhlabeni hayi basazothola okuhle kodwa. Yebo. Ukuba yingxenye yomcimbi omkhulu kangaka ozubizwe nge-World Cup yamaskandi impucuzeko, kusho ukuthini? Siyajabula Nkosi yami ngoba phela mhlawumbe abanye ngoba abaculi nje abadala ngabe kuyenzeka ukuthi asinakekile, mhlawumbe asisabizwa ey'ndaweni, kodwa nje bayazi ukuthi khona. Siyabizwa nathi siyakujabulela lokho ukuthi sangathi bangaqhubeka njalo ngento yabo balungele benzalo iminyaka yonke bengasikhohlwa. Mama Mtholakele, siyabonga ngesikhathi sakho. Yebo.